Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Sanibonani, ningizimu Afrika siyanibingelela igama ulinde uhle usibongiseni ngwakhumalo. Ehlala Nkosi kola kithi wanongoma, kola kamhlombane evudla amadoda. Sibukhoma ke namhlanje Chato Place okuyila khona ke nganza wethu umuntu ahlala khona. Sifisa ukuthi ke sizobheka ke ezombusazwe la khona siwe sidingida khona. Uyazi nama bhethe the one and only Mfoka Shelembe. Siwe sikhuluma ezakithi ethinta ke umbutho wakithi kwaZulu umbutho wakithi eningizimu Afrika. Impilo nje umuntu omnyama sikhuluma nje ukuthi siya kanjani phambili. Namhlanje ke sikhona ke la eChato Place ku Ward 25 eThekwini eGagasini eThekwini municipality ngaphansi futhi eThekwini district yabo. Konke nje kuyitheku. So namhlanje ke sikhona ke eningizimu Afrika sizodingida ke bukhoma seyiwe i-podcast ke ake siyikhiphe ezombusazwe sike sibe neezombusazwe live show la khona sikhuluma emphakathini simema kumphakathi. Usually ke sizokhuluma ke ngama difficulties esibhekana nawo kakhulukazi masenza nama programs ethu ukuthi isupport ngabe sithola ngendlela ekuyiyona ngoba into esiyifisayo ukuthi abantu bazikhulumele bona kube yibona abayisholoyo ukuthi kuyipolitiki izinto basiboya kanjani kodwa kwawethu umsebenzi ukuthi siwenze sikubukise wona ngasekhaya. Sithatha ithuba samukele the one and only uShelembe all the way from Richmond. Kodwa into eyodwa ke Richmond nePMB sabona qhawula kwethu umuntu akathatha ithuba Mfoka Khumalo abingelele wena kanya kwethu ngibingelele i-team yonke kanya kwethu ngibingelele nomphakathi waseJadu seJadu Place ne usuze wawazi nomphakathi yeah siyabonga ukuphinda samukeleke futhi mfowethu yeah ahlale phezulu kwaMntaka baba namhlanje sifisa ukubheka kuningi esingakubheka nesingakukhuluma kodwa ngifuna ukuqala la ekuqaleni ukuthi as uke wakhona ngaphambilini endaweni yethu sashare okuningi esakuxoxa sikhona namhlanje wesibili siyaqhubeka neprogram yethu kwenzeke kungabe khona nokubonayo wena iqhaza esilibambayo empilweni zabantu ngalomsebenzi wethu esiwenzayo mhlambe okubaleke ngaphezulu kwakho konke wena Mfoka Khumalo sho information because ikhona yona yeah but mhlambe ikhulunywe kakhulu ngolimi lesilungu kule ndawo nathi siyayithole khona sure so okwethu ukuthi sizinike umsebenzi ukuthi siyithathe si amplify noma sikhulume sakuyigcizelela futhi ngolimi lethu ke manje yes nabantu futhi abaseduze kwethu ngoba yabona uma into ikhulunywa izihlakaniphe ezivela ku TV yeah abantu abarelate but uma seyikhulunywa ke thina abantu abahlala nabo mhlambe umuntu uyizwa kangcono lo message so yeah umsebenzi wethu ukuthi size kubona abantu sizikhulume lezi zinto nathi ezisithintayo yes ezokwazi ukuthi ku relate kalula nabo but bese ke message le ekhona vele ihambe ngendlela ekuyiyona yona okubalekile ukufundisa yeah bafunda yini abantu kulezi zinto esizenzayo yabo ngoba imessage esifuna ukuyigcizelela ukuthi akuzona inkinga zonke zethu eziyoxazulula abantu esingababoni noma baku TV noma bakhuluma isingisi noma yini okubalekile siyakwazi ukubona uma sekuyisikhathi sokuthi sisukume nathi sisenzele yes iyona nto ke le ngicama ukuthi kwenzeke nathi nohlelo lethu lezombusazwe siyayigcizelela noma siyayifaka kubantu so ke umsebenzi esisanda kuqala siyathemba ukuthi uzohamba ube nayo effect nama results amahle mfethu ngifuna namhlanje sihlukanise ipolitiki sikhulume ngelocal politics sikhulume ngenational politics ngizoyiyeka iworld politics ngifuna sikhulume ngesihlukanise ipolitiki yethu lapha emazingeni aphansi kuma ward njengoba sila ku Ward 25 sihlukanise nepolitiki ka national ye country the whole country bese siba njengoba ngisho iworld politics so now kwekokuqala ngifuna sikubheke kungabe because ngingaba neprogram izolo ngine program yabantu abasha where sibiza ukuthi besibiza ukuthi Chato Place political classes right so la khona besifisa ukuthi abantu abasha bathole information si share lento sikhuluma la but singaphathi ama camera sikhulume nje live bas understand siba equip sibafundise sipheka amakhansela amasha sipheke omeya abasha ama leader OMEC abasha khona ekhlaleni kwethu kodwa the attendance was very poor when it's come to that asifika ngisho ku10 but thina mawusibheka kule ndawo esihleli kuyona we are close to even 20,000 we are more than that I don't know but we are more than that but abantu abakwazi ukuba bathatha isikhathi sabo bezolalela into esesikhulumayo zepolitiki babe
almost 10, approximately 10 people. So ithini lento mntaka baba uma silwa siyaphambili kungabe abantu esithi siyabalela bayidinga lento noma abayidingi? Sidila nabantu mfakhumalo abangqondo zabo zintshontshiwe engasishaya isizulu. Sidila nabantu abanengqondo ezintshontshiwe ezingabhilongi kubona. Kusukela kuona wonke ama institution asikhulisayo. Mhlawumbe sithathe for example education. Sure. Sifundiswa abantu abangethina noma ngathi ngisho ngathiwa uthisha ophambi kwakhe umnyama but i-curriculum nendlela eyakhe ukuthi akufundise ngayo itshala into ehlukile engayona yasekhaya. Yes. So ke now kukhona isihlakanipho esathi ukufundiswa noma i-education system ayikhulumi kakhulu ngento yokuthi uyakwazi ukubala nokukhuluma isingisi. Yeah. Ikhuluma kakhulu ngeconditioning nendlela konje ngayibiza ngani lento ngifuna igama ekuyilona lona Mfakhumalo. Angilitholi le but indlela enakhi ukuthi nikhule ngamamazi othi ngithi kanje uma ufuna ukubona umphakathi waseJadu Place uzobunjani in the next 10 years buka indlela izingane zakhona ezifundiswa ngayo yabo. So akukona kuphela ukuthi ubafundisa ukwazi ukubala ubafundisa nendlela yokwazi ukuphila. Imfundo yethu iyakwazini ukuthi isenze sikwazi ukuqonda izinkinga zethu siphinde sikwazi uku-identify ama-solution ekuyiwona wona nanendlela ke yokwazi ukuphilisana na. No, imfundiso yethu iqhuquzela kakhulu lento ekuthiwa individualism ngaphezulu kwe-collectivism. Ikona kungelula ukuthi uma sesibadala sikwazi ukubambisana. Nawe angibuyele kulombuzo wakho ukuthi kungani nebabizile nizokhuluma ngeenkinga ezithinta bona ngqo kodwa uthola ukuthi kwayona iattendance ayikho. Batshenwe noma bafundiswe ukunaka izinto ezingabalekile mase bazishaya indiva lezi ezibalekile. Kade sikhuluma nawe la sa of air ukuthi abantu abajwayele kuba amaqhawe kulelo mzabalazo uthola ukuthi bafitha kwisystem ngamamazi banazi izinto ezizidingo zabo kwisystem but kuyabahlupha ukwazi ukuthi bano cousin bano auntie banabafu yabo abangakwazi ukuaccessa la uma needs esuke siwadinga. Sijwayele ukubona abantu abanako befela abantu abangenako bese laba abangenako kubibona banganandaba nyanya ke yabo. So ikona manje uma uthatha ukhumalo uyase unawo umsebenzi unayo imoto unazo kahle izinto eziyibasic but uyena umuntu okhathalele inhlala kahle yomphakathi umphakathi onganandaba akwanayo yonke lonto kodwa futhi uthi uyabheka ibona abantu abasafarisha kakhulu kulento esuke sizamule. So sinalonke inga kodwa ke angeke give up kubantu bakithi. Kanjani mfethu kanjani kabe kwethu ukuthi angithi kuthiwa ngeke uyiphuzise inkomo amanzi isufikile na emfuleni uthi iphuza nanka amanzi then ayikwazi ukwaphuza. Abantu abasha bayakubona ukuthi you are making it, you are doing it and futhi wenza ngokusemandleni ukushintsha impilo yakho but at the same time uyaba involve ke manje nabo ukuthi bafethu lempilo eniphilayo akuyona zamani lempilo le yabo. So ithini ke lento ukuthi umuntu uma uthi akaphuza amanzi angawaphuzi kungcono kube uma sithi lesisho sishoyo angeke uyiphuzise inkomo engafuni ukuphuza amanzi kungcono kuba bafuni maye thina sinawe siyaqonda ukuthi benziwe ukuthi bangafuni. Ngiyazi ukuthi njalo sihlale siphambana la but i-conditioning bakhuliswe ngalendlela ukuthi bangazinaki izinto efana ngabazinaka. Abantu abamnyama bancane ukubanga ukuthi omunye uyiOrlando Pirates omunye uyiKaizer Chiefs baze babulalana kodwa baphinde babanga ukuthi omunye ugqoka izikipa eziyelo omunye ugqoka izikipa esigreen baze babulalana kodwa mawuthi hayibo nazi into engifanele niyenze nobabili ukuthi nikwazi kuba namanzi nikwazi kuba nezindlu nikwazi kuba abekho interested ekukhulumeni ezifana lezo. Now ke umuthi abafuni mina ngine issue kunalokho baconditionwe ngalendlela ukuthi baconditionwe ngalendlela ukuthi babona ngazi ukuthi bathanda izinto abangazithanda. Siconditionwe kanjalo njenga ugqoke kanje uzitshela ukuthi iyona into oyithandayo Levi's but uma ubukusisa kahle hle uconditioniwe ukuthi kungabikhona lutho nabantu abangenakhe ingane yakhala bonke umuntu unakumshini wakhe futhi akekho bengathatha umuntu akazi amthulisa amgona thatha nazi ingane bafethu inthulisa umntwana abayazi leyaseAfrika wozala nomntanami woza abayazi lento yaseAfrika ethi ingane yomphakathi uzothatha ingane mfowethu abayazi abasho ukuthi ingane yomphakathi bathi uzobona noma
asudani slive phela shuthi lemphakathini. Yeah, mfethu asiqhubeke mfethu yeah. Yeah. So okay, ngizama ukuthi mfethu enye into eyinkinga abantu bakithi ngicabanga ukuthi ngifunda isikole ngifunde umatric ngiqale kwa grade R angifuna grade R sathi sasafuna grade sathama sesenza first year saqala ku first year aswazi ama grades hayi ngawafika usuzwa yeah so aficile kodwa phela into entsha ngenentsha ngena ukufika ho standard right so now uma ukhula unegaba odlula kuzo grade 1 grade 2 grade 3 until matric right suke ku matric uye e-university abantu bakithi bakheke ngendlela yokuthi they want outcomes noma a finished product and when it's come to ama talks ama dialogues indlela zokwenza imfundiso education system economic wise ama economic studies they don't care yabo so now lento iyangilimaza bhuti omdala ukuthi sizokwazi ukufika lapha kodwa if abantu benganayo yabona umuntu osebenzayo ukwakhuluma umuntu osebenzayo like one just imali imadlana yokuphila akakwazi ukungena ezintweni njengalezi ukuthi asupporte avule imqondo kwabanye anike angazi ngifike kanjani lento kodwa khona into engilube ngayo ukuthi abantu uyibona ofuna ngabe bakhona bayakulwela ukuba ngcono abakulweli nabanye abakuyi middle class abanalutho ababasizi lapho uyabo so inhlaka lento esiyenzayo because ke mhlawumbe umuzwa wami uzothi ingqondo zethu zilimele kakhulu mfethu isystem wakho man isystem uma sikhuluma ngeke ikhona into ongayenza ingqondo yakhe ingekho ikona umsebenzi wethu wokuqala ukubuyisela ingqondo zabantu ebantwini iwona umsebenzi wethu wokuqala ngihlezi ngithi MK inomsebenzi omningi kunamanye amaqembu because into yokuqala ekufuna iyenze ukuthi isibuye ingajabuleli ukuthi siyeza soyivotela nje yes kuvota abantu engqondo zabo zibuyele nikubona kuqala yabo omunye umsebenzi wayo umkhonto wesizwe ukuthi uvula abantu amehlo ubenze babe conscious kwenzakalani manje kungani ngamamazi asidinga kuba nezingane zase ejadu place ezingazi noma ezizitshena ukuthi kwenzekile nje ngecoincidence ukuthi zona zihlala endaweni nje but across umgaqo kunendawo nje kudinga ukuthi sakhe abantu abakhonsha abazi ukuthi kwenziwa yini ukuthi kube njalo yabo sibakha kuphi bhuti omdala ngoba siyawakha ama search platforms they don't avail themselves sidinga ama institution akwazi ukumqala esena 21 ngepolitical class kade ekusuka ena 6 years ezefike ku18 ekwezinye izandla zabanye abantu abamfundise enye yabo siphila nabantu abanendaba kakhulu nesavana kunekusasa lengane zabo andakubona ukuthi siyabathuka nathi siphuma lapha yabo but ke kukhona ama exception because sibe nenhlanhla yokuthi noma sidlulile kulezi zinto eziyama institution ezisakuthi sibe abantu abanje but ibe khona leyo nhlesane esele yokwazi ukubona ukuthi ayibo kudlalwa ngathi la umsebenzi wethu ke ukulokhu sibakhanyisela until when nganami until I don't know when vele umzabalazo angeke siwabona ama fruit ezihlahla esizitshalayo uvela unjalo nabo abe laba bafike basintshontshelwa into zethu akubathathanga unyaka owodwa yabo kwabathatha isikhathi eside kakhulu ukuthi isystem izikwazi ukuziphilela I'm worried kodwa bhuti omdala I'm worried angazi ngizokhuluma iphuzu I'm worried kufanele ube worried mfakho manje but awuzuba worried uzofike kwipoint la sekuthi give up khona yes uzophusha kanje until no I'm worried until abantu baze baqale balibona iqiniso but we know very well ukuthi our problems what are our problems here I do have our problems asinazi izindlu right is right sezindlu ezingekho right we have those things here sidinga ukuthi kulungise izindlu zabantu bahlala endaweni right sinenkinga yamanzi amanzi ezindawo emjondolo awekho amanzi right sinenkinga yani la ugesi abanye abanawo ugesi basebenzisa inyokanyoka ziyabulala inyokanyoka sinenkinga yamaciko amaciko ethu awayitholi support ngendlela amaciko asemjondo nowafanisa namaciko ngokuwafanisa namaciko azala osopolitiki ingane zopolitiki into zabo ama resources are there sinenkinga na icrash emva kwethu icrash ehlala ingane le ungayibona ibole kanjani ngaphakathi yabo so sinenkinga we don't have libraries there are places here la singabeka khona library ukuthi abantwana mabebuya esikoleni
then they have ama-extra classes. I do have ama-extra classes la esiwashayela khona ungabona indawo ebheda kanjani. So as we have ama-ideas ukuthi okay nakho okuzinkinga zethu, but asinayo indlela yokuthi sikulungisa kanjani, because we can't ngisho singamlanda umongameli Jacob Zuma sithi Zuma woza ngapha if ama problems esinawo thina singanawo ama solutions awo. Mina ngothi inkinga ekhulu wena mfaka Khumalo ngoba enye principle ye Pan Africanism ithi lokho ekufanele senzelwe kona kufanele kwenziwe yithini kuyophuma ezandleni zethu. Uma sidinga icrash iyophuma ezandleni zethu, uma sidinga isikole kuyophuma ezandleni zethu, because uma silinde esinye isandla singafani nathi ukuthi sisilekelele leyo nto asikwazi ukuyibiza njengento esingathi i-victory yethu noma sikwazi ukuyiclaima njengento eyimpumelelo yethu njengabantu, yabo. Still futhi noma isikhona isuka icontrol wabanye abantu ikona isiproducela abantu abanganandaba nento ezibalekile babe nendaba nento ezingabalekile. So ithi into yonke into esifuna ibusizo lethu kufuna iphume ezandleni nasemjulukweni wethu njengabantu, but ke sitrainwe ingqondo zethu ngalendlela ukuthi siyohlala esilinde indoda ngaze yoqhamuka nehashe elimhlophe iphethe inkemba indizi izoxazula zonke inkinga zethu. Akhambi kanjalo, ithina kuphela isizwe esilinde ukubuya kwaJesu Kristu ukuthi sibe necrash. Ezinye izizwe zinawo ama crash azo and izizakhele zona azilindile ngisho ugovernment, yabo. So angazi kuzosithatha isikhathi singanani ukwenza abantu ukuthi baqonde ukuthi into ekufanele senzelwe yona ithina esiyozenzela akekho omunye umuntu esiyozenza. Umkhonto wesizwe uaware kodwa ngale ingqinamba zokuthi abantu abafundisekile, because asesengibuye lapha osopolitiki kubasebenzele lokhu ukuthi sibe ziwula for 30 years bekuyivele kuyipurpose yabo. So umkhonto wesizwe uaware yini ukuthi abantu abaguqulwe ingqondo bafundiswe abantu. Remember if ubafundisa abantu bazokwazi nawo ukujaja bakubone ukuthi right noma wrong after usubafundisile. Angeke ngene kakhulu mhlambe ekukhulumeleni wona umkhonto wesizwe because ezingihlezi ngisho angina role akuna mandate. Sikhona nje kumkhonto wesizwe njengama ground forces nama supporters because siyakholela ukuthi njengamanje ilona ithuluzi ekuyilona elirelevant esibona lingakwazi ukuxazula ezinye zenkinga zethu. Sure. And ukukhumbula ukuthi ngithi njengamanje into ebanga ukuthi ngithi njengamanje ngoba kungashintsha noma inini lokho. Enye indlela le ekufuna sifundise ngayo abantu bethu ukuthi ipolitiki ayisho ukuthi ngoba naku ubabakho waye ukuthi nawe kofana ube yikona ngisho sokubonta kusasebenza. Ngiyakuzwa mina. So sizoba semkhontweni siulekelele futhi ngayo yonke indlela esolekelela ngayo. Until uze wona uphume ekutheni ube ile tools esibona ukuthi li relevant ukuthi lisiza abantu. Nawu ke ukuphendula umbuzo wakho ukuthi uawena yini mhlawumbe izinto esingazizama ukuthi sizikhulume nabaholi, yabo, but ke nginako ukufuna ukuphoxeka kancane kumkhonto wesizwe njengamanje ukuthi ufuna ukuziphatha njengelinye lamaqembu ajwayelekile kanti thina siujoinele ukuthi ufike waziveza njengeqembu elingajwayelekile. So now if uzoba nenkinga mase usika ama solutions kuma institution esystem ovele okhala ngayo, mina ngithanda ukuba neissue kancane nalonto. Akusho lokuthi angubuthembu ubuholo obukhona ukuthi buhlakaniphe enough ukuthi bizokwazi ukuzixazulula inkinga noma ingqinamba ezibhekene nomkhonto wesizwe, but sikhala ngeparliament, sikhala ngestate, sikhala ngeconstitution, awukwazi ukuba iphathi yento okhala ngayo. So now if uzowakhiwa umkhonto wesizwe mhlambe for example ukwenza ipoint lami lizwakala, uzowakhiwa sikhala ngo ngendlela ekuvotwa ngayo, siphinde futhi siwaxwayisa ama leaders ukuthi labantu bayawarobha amavoti mase benze sengazi ukuthi zikhona indlela zokubavimba, and then ushaya umhla 29 basirobhe emini kaBhakubheke nombani. Kumina kwangeyona ioption ukuthi siphinde siyosika ijustice kuma institutions because acontrolwa isystem esivele esikhalayo ngayo, yabo. So kwakumele sibe nenye indlela, but ke ithi into uba lozoshaya ikhwelo ukuthi asiqaleni azikhala. Last time kwakuungizwe kumele kube uba manje and sabona ama consequences okushale lokhwela nayo umsholozi ubuye ejele. Now ngicabanga ukuthi isystem isenze noma ifake le fear ethi noma ubani oke wathi azikhala thina simenza kanje, ubani kozosho uma sekuyisikhathi sokuthi sikwazi ukusukuma sizithathele ngenkani into zethu because sekubona ke le ndlela ngisho singavuma ukuthi sizowenza ngendlela zabo. Basixhaphaza ngenkani
emini kaBhakubhekile mase futhi bangabinandaba ukuthi lokho ngeke senze lutho ngakho so ke uma uthi wena umkhonto wesizwe uawena yini wale inkinga esinazo noma ukuthi kufane wakha abantu abanjani abazowulandela yes we can only hope at this present moment ukuthi lezi zinto esizikhulumayo nathi ziyafinyelela emadlelweni thina umsebenzi lo yes umsebenzi wethu lo bese ke sibanika isikhathi sibone ngoba sinalo ithembe ebuholini bethu yes kodwa ke nakhona phela izolahleka ipatience uma kuzothatha isikhathi eside ukuthi ba respond ukuthi vele mina sengangathini anganoma mhlawumbe uma ngisacasukile uma ngisaphatheke kabi with indlela abantu bakithi indlela abacabanga ngayo yabo ubone ukuthi abekho kulesi sigaba but ngibona mina sine level ehlukile phakathi kwe high command not high command kobuholi lobophezulu nje from provincial kuhanjwa njalo uze kufika ku national neparlamente nathi at kumazinga phansi sisazochaphazeka mangibuka kumkhonto wesizwe noma mangibuka indlela okwenza ngayo for example umkhonto wesizwe ubabukhomo ukwa complainer ngemedia yethu not why complainer wayefaka nje isixwayiso ukuthi imedia ile yabantu bama TikTokers abantu laba banama podcast abazimele those people they are very intelligent right abanikwe nabo ithuba but njengamanje usufica kakhulu la ukhamba khona high command kukhona SABC khona o newsroom those people who were not there in the first place while umkhonto wesizwe ungabalwa ndawo kuthiwa into nje yakwaZuma lena umndeni but we defended umkhonto wesizwe abantu ababekhona ngaleso sikhathi they defended umkhonto wesizwe they made sure ukuthi umkhonto wesizwe survive but asisho ukuthi ngathini akukhona ukuthi umuntu umsebenzise engeke akwazi ukusebenza yangona ngitholani uphoqelela ukuthi ngena la ngoba nakho ususebenze wafika la but if ukuthi uyabona ukuthi akaqualify ungena la menze phela qualify ungena la then to jump to a system yabantu abamhlophe akuyibona kusasa because manje umkhonto wesizwe une 100% a support from go newsroom to this media yazi why mina kwami kubuka yazi why it's because they want to draw attention ukuthi umkhonto wesizwe nabayakhuluma ngawo the time bethola something bazosidelisa mhlambe uvo lami kuloko wela kukubi ukuthi mhlambe nayo i-mainstream media isinikele attention but umkhonto ungakukhohlwa ukuthi wakhiwe kanjani yabo yes ungakukhohlwa kodwa uma sesikushilo futhi lokho nathi thina as ama influencers because nami ngomunye wabo yes kufanele sazi ukuthi simapi ukukhuluma because umkhonto usuyiqembu eli official eli well established elinabantu abakhethiwe ukuthi bakhulume izinto ezithize ezingena kwima position aphakathi eqembini so singagcini sesifuna ngenxa yokuthi sizazi ukuthi sabaluleke kwakhiweni kwawo mase sifune ukuthi sigcine sesifakwa nasendaweni la singangeni khona asiyazi irole yethu ukuthi ihamba la ezama influencers igcina la ikona nami uma ungibuza ezinye zezinto ngiyazi ukuthi yini engayikhuluma la ku platform yethu ngiyazi ukuthi lokho osekuyiposition yeqembu ukhona uconvener noma uspeaker noma uspeaker noma ubano appointee ukuthi asenzele lokho because angifuni ukuthi egameni lokuthi sithi sizama ukuphusha umkhonto mase sigcine sesibukela phansi ezinye zezinto eziyama role abantu abakhethiwe ukubekwa lapho yabo so kule ye media iloko mina ngingakusho abasinike le attention because abakwazi phela ukuthi basincishe sesikhona siyiqembu engicabathi national so number 3 ngokwabo yes ngokwethu so number 1 but ke ngokwabo so number 3 so uma sekunjalo kuzoba phoqa because phela uma besincishe kuzoba obvious ukuthi kanti le media isebenzele obani yabo asibayeke bakwenze lokho but singakhohlwa ukuthi siyenze iphile le media alternative should kwenzeke noma yini siphinde sibe nazo indlela zokwazi ukukhuluma nabantu nokuhambisa izinto ebantwini ngendlela esifuna ngayo njengomkhonto umkhonto usebenzele abantu abaningi ukuthi ufike phezulu usakukhumbula lokho angikholwa ukuthi kuzofika isikhathi la uzokukhohlwa khona lokho ngoba suxwayisile kuqala ukuthi into ebanga ukuthi ANC njengamanje ngabe nayo support ukuthi kuona wonke ama programs wayo
inake kakhulu izidingo ze membership iyakhohle ukuthi abantu abayifaka emandleni kusuka ngo94 akuyona imembership abantu nje ordinary members omphakathi so once waqala wafuna ukuthi wena into esemlonyeni noma esematheni kuwena ukuthi sine conference kuno SG kunobani efuna simsusa kunobani masukhohle ukuthi abantu abanamanzi abantu abanazi izindlu ngamazwi indaba zabantu manje sezikhulunywa 10% of the time u90% so ukuthi sikhipha abantu sifaka abantu izogcina sesiphume ebantwini kanjalo so angiwazi ukuthi ukuhamba kwesikhathi uzokukhohlana but mina ngiyaxwayisa ungalingi ukhohlwe ukuthi abantu abawufaka emandleni noma bazofaka emandleni bese ugcina sowunaka imembership yomkhonto ngaphezulu kwabantu. No mfethu kukezwakala we are just live eJato Place kuward 25 eThekwini district eThekwini municipality kuya ngaka ukuthi wena ungayibiza kanjani kodwa ke sekwa 25 eJato Place endaweni yaseMjondolo live ngihlala khona ke mina la lensizwa ngisisa all the way ePMB ngithi kabuya kwethu qhamuka sizokhuluma ke ezombusazwe nje ezithinta thini kakhulukazi sengiyibalile ke inkinga thina esibhene nazo but ke kakhulu thina okwethu uqhamuka nama solutions uqhamuka nezinto ezosilekelela ezosisa phambili okuyona ebalekile ukuthi sifundisana kanjani ukulekelela seyithola ukuthi sisendaweni right mfethu ake sikhulume nge politics ke manje le national ke manje ke siyeke le yethu locally because ngiyacabangela ukuthi kubalekile ukuthi siyikhulume zonke iminqa sibheke ukuthi ikuphi la isifitha khona ikuphi la isingafithi khona angazi ukuthi abantu bakithi uma kukhulunywa ngevalue added tax ukuthi yenyuswa noma yehliswa banalo nolwazi ukuthi kukhulunywa ngani sengisho ordinary citizens because lezi inqumo ithathwa lapha ngithethe higher level but thina are we aware ukuthi kukhulunywa ngani makhulunywa ngama value added tax noma nje just big words imost yethu ayinalo ulwazi la leyo lama effects noma lama results alezi azinqumo ezithathwa phezulu yes but ke singathemba ukuthi abantu esibakhethithi bakhulume le yapolitiki noma bahlale etafuleni basihlalele etafuleni yes bayayazi interest yethu noma bayazi ukuthi izona ziphi izinqumo ekufanele bazithathe lapho ukuze nathi singagcini sesithwele kanzima but ke kwakwasho uNkululeko kwathi kushawe edonsayo yes mfethu zonke izinqumo ezithathwa phezulu zizoba nomthelela futhi mhlambe omubi kakhulu kuthina thina ke sike mazingena phansi yes ikona sihlezi ukugqugquzela ukuthi abantu abazinake lezi because kulula ukuthi uze umuntu engazingeni akahlangene but ke le nto ibone ku TV izolo ikhulunywa ongahlangene nayo iyona le yenza ukuthi ungabi nawo amanzi namhlanje iyona le eyenza ukuthi ungabi nawo ugesi namhlanje noma ungabi nandle yabo ngicabanga ukuthi yinto ekufanele sigqugquzele noma sigcizelele kubantu ukuthi sure bangazithathi nje kancane izinto ezenzeka phezulu ngoba bezinto abahlangene nazo njalo mangikhuluma lento ngikhumbula istory esaxoxwa ubhuti usiyabonga Mpongose ngelilanga sikwenye indawo thizeni segundane nezinkukhu nezimbuzi ave kulula embuzini nasenkukhwini ukuzitshela akahlangene nento eyenzeka noma yenziwa igundane but ave kushesha futhi ukufika isikhathi sokuthi azibone unkukhu azibone futhi nombuzi ukuthi kanti lento angayinakanga indi noma ishaya indivi ikhulunywa igundane seyiyamthinta naye iyona into yenza ukuthi kufanele sibe involved ekuthathweni kwezinqumo kakhulu uma sizothinta thina ekugcineni ngoba uma kunyuka ukudla kuxaka thina kakhulu true axake kakhulu labantu ekuyibona abahleli lapha esibabuka ku TV njalo but ke kuyaphoxa ke mfaka Khumalo ukuthi noma singazama ukubizana sigqugquzelane kuba njengoba uchaza nje njengoba uphoxekile ukuthi I know kunzima into othi uzama ukuyikhuluma nabantu bonke abanayo interest okunaloko bona bafisa ubabuza ukuthi niphuzeni namhlanje ngeke ngaxoxa izolo sikuyilona iclass ngathi mina ukwenza kube obvious abelungu nesystem esirulayo ukuthi isheshi identify okhrisana because athofa abantu abawu10 uyedwa umuntu ocabanga ukulungisa nophethe imandate yokulungisa so wayethi umama esaphila engixoxela ethe emsebenzini kwakwenzakalana ethi ema ukuthi kuya strike izofika nje umlungu noma uboss athi banoplingile first
Yes. Shuthi methu banoplingile first uzokwazi ukuthola ukuthi ubani umsunguli waye yonke lento. And lo mpili ngile first uzomthatha ambeke lapha ya. Amunenebule ngalendlela ukuthi angaphinda abe khona la ozofisa ukuphinda mpilinge first. Yes. Yeah, system yenza kanjalo. Yabona so now le nto engenza ke ngifrustrate ukuthi yes I'm the one mhlawumbe obonayo lezi zinto. But if kufa mina namhlanje shuthi yonke le ndawo yaseJato futhi ifile. Yeah. But ke into ekufane siyenze wena mfowethu Khumalo uku-identify abantu abaready mase simove nabo. Lento as much as ibhlungu but ngihlezi ngikhuluma ukuthi kuzofika isikhathi sokuthi abanye bethu balale ukulala kwangunaphakade and into ebhlungu ukuthi kophoqa ukuthi abalaliswe yithini. Sure. Abanye balabo bantu kobe kuyabafowethu nodade wethu nobhuti bethu. But kuyobe kuyi ingenxa yokuthi ibona abasilibazisayo noma babambezele umzabalazo noma inkululeko yomuntu omnyama yabo. So sizofika isikhathi but in the meantime ukuthi si identify and akubona abantu abawu10 abazophuma eJato Place mhlawumbe uyedwa mhlawumbe wena kuphela Hayi mfethu hayi kulikhulu. and mhlawumbe bawu2 eRichmond mhlawumbe bawu4 eSoweto mhlawumbe bawu6 eMbali mhlawumbe bawu5 eEastern Cape. Isikhathi sokuthi sikwazi uku-identifyana sizi organize as abantu abafuna ushintsho mase ke sakhe indlela yokuthi silithola kanjani yabo singanqeni futhi ukuthi kukhona izimo ezibhlungu esizodlula kuzona kwi-process yokuthi siclean noma sifikele esigabeni sokuthi sonke si-understandana. Abantu bafuna i-autocracy abantu bafuna bezwa emzimbeni njengenkomo. Ushawa. Yes abantu bezwa abayidingi le democracy esanikwa yona iyona yenza ukuthi kube nje because unelungelo lokuthi enze noma akanandaba nanto isho wena as long as yena right yena mhlambe nezingane zakhe khona ba right ngokuthi bane crash nje. Yes. Khona ba right ngokuthi bahlale ezindleni ezinje yabo lapho wena iyakuhlupa wena mhlambe ungcono kodwa manje abanayi interest yokuluthi nje bazinika isikhathi sokuthi sizilungisa kanjani lezi zinto because bakhuliswe yisonto elithi uJesu Kristu uyofika axazulula inkinga zabo. Nombani obanika iresponsibility because abantu bakithi bayisaba iresponsibility. Sure. Kulula ukuthi kuthiwa hayi senivotile ukuvota phela kulula. Sesivotile silinde uhulumeni asenzele makwathi kukhona into ekumele niyenze emva kokuvota nani bangadinwa bakushaya bengakalibulali ngisho ubandlululo olibaxakile. Asiphinde amfethu asigcizelelo ishono. Yeah. Abantu bakithi bazi ukuthi ufuna uyovota. Yize sengibuya phinde kulelo khanda ngoba esafuna ukuthinta unational. Abantu bazi ukuthi ufuna uyovota. Mawusuvotile impilo iphelele i-right imncane. So lindi ikhansela nemeya no president yabona wasijuluke kanje njengoba ngashisa kanje sibhekane nelanga. Yes. Kusasa uzothiwa uKhumalo uqasha ihlobo zakhe. Yeah. uKhumalo is this and that. uKhumalo wenza lokhuyana uKhumalo akasakheli izindlu. I don't know ukuthi even ama procedures ukuthi lezo zindlu zakhiwe and they don't mind, they don't care. Inkinga le. Sinenkinga serious mfethu ayisinenkinga. Yeah sinenkinga serious but ayisinenkinga. ayidluli kulento engisho mfowethu Khumalo. Ayisinenkinga mfethu. Ayidluli kulento engisho abantu ke bayangizondela lokho ukuthi hayi wena uma uthi manje asibulale istage sagesi ucisha ngisho sibhedlela kufo gogo bethu maze ngithi mina kunani Mana buthi sizokwenza lokho sikwenzela abantu abantu abaunderstand nje. They're not on the same page. Ungoba ufuna ukubachazela ngendlela eyakhiwe isikole ukuthi bachazele ngayo. Kufuna sibachazele ngendlela ya self determination. Kufuna sibatshene ngendlela yethu. Wezwa lona mfowethu Khumalo inga thina sikhuliswanga nengane yomlungu ayikhuliswanga nje ngendlela yomuntu omnyama ya. Lezi zethu ziyashawa. Thina si right ngoba sasishawa. Yomlungu ayithinto. Yabo? Yesashikuza kodwa. So kwalona usiko impilo lethu silifunzwa abanye abantu ikona uzitshena ukuthi hayi uma ngibachazela bazoba right abadinga ukuchazela. Bafuna ukusawa. Sebedinga ukuthi bafuna umuntu ozothi kusasa senze ukuthi noma kuzoba ukuthi. Bafuna action, upapa action. Manje unzima nje mfethu ukwenza upapa action ungekho like ungaqondi, ingqondo ingahluzekile. Hayi ukuthi kunzima. Okay kunzima but nathi asikho ready. Yabo? Ukhumbule nathi siphuma emakhaya kuthiwa makwaba phambili kulento yenu uzofa. Ngayisho lento before njalo uma sike entweni yomzabalazo ukuthi sifuna ukulungisa wena nawe uyacabanga ukuthi awuma uthi angingaphambili lento. Yimina ngisebenzayo uyazi wena osebenzayo yimina osebenzayo. Kuzothiwa manje asondli uba mawushona. Yabo? But iqiniso lithi until size sishona angeke siphile. Ngoba siyahlukumezeka. Khona izinto ekufanele zisibulale ukuze siphile. Yeah, khona izinto ekufanele zisibulale ukuze siphile. Angeke siphile singafanga. Sikuleso sigaba.
izihambe lento vethi ifike ekutheni lento the way sihlone ngakhona singabantu abamnyama. Let me go to national back to square one. Yazi sinesilo ngiyaqosa ukufaka kodwa ngizokufaka. Sinesilo sakwaZulu. uZulu around 12 million people approximately lapho sikuleyo 12 million abantu abami uZulu nje yedwa but if ungaqaphela abantu abavotela iANC bavotela umkhonto wesizwe bavotela yabona sihlukahlukene IFP right EFF sino Shembe uShembe nabantu abangaki abakholelwa enkolweni yakwaShembe you see even ubuholo phezulu uyibone ukuthi ubuhola abantu abamnyama buhola amaZulu that they don't care yini umsebenzi wesilo senu samaZulu yini umsebenzi waso uma kusine budget and bengibuka uPenwell yeah ebuza lonto nami ngazigcina ngiwandarisha yini umsebenzi uma sithi sikhonela ukugada abantu bakaZulu sisikade senzela kanjani uma kule budget ephuma iya esilweni iyotha kwenzeke iyotha akabenzelene amaZulu so mina ngiunderstand and into engingazingeni because awukwazi kuba no government nenkosi kumina ngicina sengingasazi ukuthi ngiphethe ubani kahle hle yabo ngoba uma lo reporter kulo okay asimqede lo phela noma middleman phakathi kwethu nenkosi akhona nje amakhansela so mina kahle kahle ngikho entweni yesilo nobukhosi angazi kwenzakalani angisazi ukuthi isidingo sokuthi sibe but they play a role remember umkhonto wesizwe ukhala ngokuthi amavoti atshontshiwe right do you remember yeah isilo sakwaZulu inkosi misizulu yaya inauguration ka president yathi yonke into means ukuthi yonke into right but kwaZulu sasikhala yes isho ukuthini lonto isho ukuthi unawo umsebenzi lo muntu because he was the one ukuthi khona abakhalayo but yena izwi lakhe laba nawo umthelela ukuthi lento iright nje yinina nje neemotion awubhlungu ukuthi izwi lakhe laliphambene neinterest yethu because njengobusha imost yethu yayikhala but yena futhi wathi ku right because thina sasivoteka ngibuza lokho ukuthi umsebenzi wakhe yini okay sithola nithina amaZulu ebukhosini bakaZulu angithi lapho sikhuluma ngepolitiki national sesikhuluma ngepolitiki eyenza ukuthi umuntu omnyama agqila aqhubeka abe yisigqila sesystem because into ngibuka abantu abamhlophe ba good banoplingile first they take those people babe babeke lapha then baba drive ngendlela baba drive ngayo then nonke nini laphansi yeah akenze isibonelo yabo nje busilila kunesikole ekuthiwa iAlpha la sifunda asamasulumane kuphela amasulumane kuphela akaye umuntu omnyama lapha mawukhona kumele ugqoke ube inkolo yakhona kumele nawe ube isulumane I do understand ukuthi mhlambe uZulu inkolo mhlambe ngoba ngini ngifaka uShembe bayithi bangangixeka abantu uShembe ngimfaka ngoba angithi ukukhuluma ume ngapha esintwini yabo ukuthi uma labantu behlangana akwazi umuntu okaShembe avotele iIFP avotele ANC it can't be there's one leader it can't be uthi kwaZulu Natal sinesilo kube khona umuntu ozovotela lokho kube khona umuntu ozovotela lokho why we are divided if ngempela inhloso kukhanda into umuntu omnyama ukuthi wonke umuntu abenefit ngomhlaba why singavumela ukuhlukana ingoba ugovernment uyena onamandla ngaphezulu kobukhosi benu and abantu abafuni ukuthi bayivume lonto yabo ugovernment uyena onamandla ngaphezulu kobukhosi bethu kodwa kufanele abe ubukhosi okungaphezulu kwagovernment umsholozo kesho kanjani abathi umsholozo usuke efuna ukulungisa lezo zinto but ke bavele bathi ugula ngekhanda usesangene ngoba usemdala kakhulu yabo but ezinye zezinto eziyi-issue lezo ekuphathekeni noma nje kwinhlala kahle yethu ukuthi kunezinto eziningi esingazi understand ngoba uma ungekho umsebenzi wamakhosi asuke phela ukuze sazi sidila noba manje uthuthi ngapha kade ngixeka lento yokuthi kuna lento kaMax kade kuthiwa udelela ubukhosi kwazi kwathiwa ke sekunamabutho uMax Makhanya sekunamabutho manje ayofuna ukudila noMax ngithi mina yibo zazizani into ezibalekile esinganazo ngaphale kwaMax so uma sinobukhosi obuzodila noMax hayi ngeke kuthini ngokuthi amanzi asinayo ziphi ikole zamakhosi
Kuthi ikole zakho amakhosi sinalo clinics akhandwa amakhosi mina nje mfaka umalo mfethu ngiyeke iphi account yakwaZulu ngeke ngizwe nilwela neIthala Ithala is sponsored by Absa. Absa is owned by white people. What are you crying? Asinalo. Uzabathi bethi hey Ithala ibank lethu kanjani own abantu bamhlophe. Oh, you don't have any banks. You don't have any banks. You don't own any banks. Ithala mafuthe. Nalo Ithala kulona ibank masulibukisisa kahle hle. Kwalona nokuthi mawufuna imali eningi lambe lithi imali lisayo ekhipha elokho kwabanye ngiyadlala but ke nalo lizela vala njalo livala linganayo ilicense yokubhenka so kwayona lento esikhala ngayo into ngeke asinalutho siyisizwe esicela kwizitha zaso ngiyaqosa ukunqamula why singenali ibank lethu singamaZulu sithe sine number eningi just nje lele anti la corrupt weli kwakuyini nje lele la corrupt tower VBS but ke kwaZulu Natal ke njengesilo esikhona sikwazi ukuthi sizakhele ibhedlela zethu sizakhele ama clinics ethu sakhe izikole zethu to try by all means ukwakha imizi la ngihlala emjondweni until isilo noma lobo ubukhosi bakaZulu kwakhe isikole sakaZulu kwakhe izibhedlela sakaZulu kwakhe isupermarket yakwaZulu noma sakhe ibank lakwaZulu mina ngeke ngibanike inhlonipho abayidingayo nami ngicishe ngifane no penalty anginandaba nobukhosi uma bungasenze lezi zinto because lama institution abalekile ekuhlani komphakathi engwabala awukwazi kuba nomphakathi oindependent singanawo lama institution engwashile yabo so uma sithi sinobukhosi obheka inhlala kahle yethu kuyibheke phi ingane zabo bezifundiswa abantu abangabazi kuyibheke phi inhlala kahle abantu baso bakhelwa abanye abantu izindlu kuyibheke phi inhlala kahle sincenga ukudla kubantu esixabene nabo yipi lehlala kahle yipi umuphi umsebenzi mina ngisho ngavuka kusasa kuthiwa ivaliwe yonke lento yesidlo anginankinga ngajabula noma ngeke ngijabule kodwa ngingaba right ngalo yeah ababe khona into ekhona phela abangabi khona nje ukuthi kuthiwe bane for the sake of benzani yeah sidlala osopolitiki sekushona ilanga bekhona abasale bodwa osopolitiki sasidila nosopolitiki asingathi sisadila nosopolitiki siphazanyisa ukuthi ubukhosi buwe asihlangene nobukhosi iyapi lento iyekutheni kwa lento esithi culture kwakhumala yeah ngine issue mina nokwenza izinto ngoba abantu abadala babezenza yabo yeah true cha nami ke asingazwani nje hayi lapho ngiyakuzwa yeah asikwazi ukwenza into ngoba umkhulu wayewenze njalo ngoba umkhulu wena ama reasons akhe yeah yabo okwenza lezo zinto yes now uma ukhuluma kanje vele kuba ngathi nangoku ufuna ukushintsha isiko ngeke ulishintshe usiko but iqiniso lithi usiko nalo liqala Samuel and liqaliswa ama conditions athile yes yabo so uma wena uzothi nje sibambe ngento yomkhulu mina nje ngathi shuthi mangathi asiqedile ilobolo ungangivumela because akasibuyele back uZulu mawubhenga ngokwemindeni mina nje ngizalwa ubaba ungakhumala umama ngokwamthetho kodwa umama akashadile wakhumala right yeah so mangibheka nje ontanga yithi sibaningi sizalwa sikhulele emakhaya komama ethu siko emakhaya mama le ndaba yesonze ibongo zobaba engathi hayi iphelelwe isikhathi mangiyibuka imbangela yokulobola iyenye yezinto eyenza ukuthi kuhlehle encathi ukhoso kwaZulu ufuna bela discuss la ukuthi mawuthi ngempela ba genuine ngokuthi iculture yethu ukuganana kube into emini because ibona abagadi usiko ukuthi shothi bangeke silekele ngoba nakhona ngane yakwethu ukukhula ngaphansi kwababa ungekho uma ukhula nomama kuphela kwi-system kuya-eda it's one of the things nayo esidividayo singabantu ukuthi kukhuliswa umzali ivoice yomuntu wesilisa ibuyidingeke somehow ukuthi ukwazi ukuthi makhuluma ubaba unawe uyazi makhuluma umuntu wesilisa sometimes kuyezwakala ukuthi ayisekhuluma umuntu wesilisa ngisesikoleni sisafunda matric bokuthi mawusudelele kakhulu makwafika uthisha omkhulu noma kwafika umuntu wesilisa ubuhlehle yabo so ngizama ukuveza ukuthi even naye leyo kulobola yenye incindezelo ngingethi mhlamba ayiqede kodwa ngathi ayishintshwe ibukisiswe yabo siyenze ngendlela ezivumelana nendlela esiphila ngayo njengamanje singabe ukuthi nje thina sisayibambe ngohlelo la 1902 because manje akusafana yabo siphila kwesinye isikhathi siphila ngezinye indlela siphile endaweni ezihlukile so asikwazi ukuqhubha ngendlela ukuthi umkhulu babe njalo umkhulu babe nganawo WhatsApp no Facebook no TikTok na yonke lento shuthi masija sibe intathu nje inkomo kube kulungile mhlambe futhi ngaphasi kwaloko uma kufanele uyazi into ezinye izizwa ayiloboli
Yes. Asiyithi soda isizwe silobolayo. Yeah. Because nathi singenile ngqo ekutheni kwakwenziwelani kwenziwa kusukaphi. Uyayizwa lona? Because ubuhlehla nosiko lokulobolana ayikho lento ethi kwakuyinkomo ezibalwayo ezingaka. Noma seyikhona ke nazo zazibizwa ngamagama. Yazi ukuthi lento iyahlekisa because sithi nje sifuna uku-maintaina noma uku-embrace iculture. Yabo mfethu. Konke yasho uphenwela. Ayithi mina ngiyakuthanda ukulalela. Yeah. Sifuna ukubamba lokho uma kusutha thina. Ngamamazi siyaphika sichoose kuyona iculture into ezohambelana nathi. Mase sibuye ke sizoba amaZulu part-time. But impilo yethu iphambene nalento esithi usiko impilo lethu. So uma kungasasizi lokho noma kunokuthi silokhu senza njalo, asisho ukuthi asisewona amaZulu. Sibone sesiyini. Yazi ngifuna ukufakazela lapho ukuthi umuntu ushuza into ayithandayo. Mama kuthiwa sikhuluma ngama Christianity. Abayifuni into eziningi ezithinta isinto. Woza kodwa elobolweni. Yeah. Same as amaZulu. Yes. What is that? Yeah. Zobona makuthiwa ke kukhulunywa ngelobola. Umuthi asiqedeni ilobola. Hayi ngeke kanjani. Umuntu oyiChristian. Yeah. Yeah. Sinalo yonke inga ke mfaka khumalo. But ke into le mina ngisafuna futhi manje ngisentweni ukuthi ngifuna ukunxenxa izigebengu. Unjalo. Because abantu abokhulula lelizwe izigebengu. Angisho osikhotheni. Ngisho izigebengu because izigebengu azisaba ukuconfront isystem. Sezike zabhekana nayo before. Yabo? Ngisho izigebengu zangempela. Uma ngithi angisho esikhotheni angisho mina abantu ubugebengu babo obuhlukumeza abantu bakubo. Labadlungula izingane mfethu. Into ebanga ukuthi kuba ngazi ukuthi mina ngicishe ngikhondona into ye crime ukuthi vele siphila kuyona icrime. Yes. And kufanele siye kulokhu siba denial. Istate noma umbuso wonke uyo wezigebengu. Kuzofanele si responde ngelanguage efanayo nathi. Phela ukuthi kufuna sibunike idirection icrime yethu bese sib institutionalize nazi izigebengu zibe nama rules ukuthi benza kanjani buxaka obani bukhululo bani ngoba belungu nabaphathi besystem ubugebengu babo bunjalo abuthenga amakhumbi ubugebengu babelungu. Yes. Kubenza babe no Toyota. Yes. Thina ubugebengu bethu ubuthenga ikhumbi 2 years down the line nengane zakho sekufanele ziphinde kubona ubugebengu futhi yabo. So ngithi ngithembe zona izigebengu kusafuna sibe nendlela yokuzincenga uma zikhona ngempela. Zisiboleke le skill sokuthi sikwazi ukulungisa ngoba sekudingakala into ezofuna ukuphuma kancane ukhumbule phethu nayo into yobugebengu akuyona into uNkulunkulu akanayo description yobugebengu. Into echazwe abantu ngama uma sihleli kanje nawe sakho umthetho nombani ongale komthetho useyisigebengu yabo. Yeah. Akuhlangene nokuthi right lento akade wrong noma wrong but uma engavumelani nento uthini right kuthini sesithi bayisigebengu ngamama abelungu ikona befike sinomthetho wethu right bafika babizigebengu bantshontsha umhlaba uma sebe untshontsile ngobugebengu bakho umthetho ovikelayo why isigebengu wena uma ufuna back yabo. So ngisho ukuthi upresident uJacob Zuma namhlanje bekuthiwa isigebengu zolo lo kunamacala amaningi na umbuzo ukuthi ube right noma ube wrong alonto ubugebengu phela uma usuclassifyiwe system nje ukuthi isigebengu ngoba wena ungale kweconstitution ikona ngithi ngidinga bona abantu abakuvumile ukuthi sizoba out of constitution uma sifuna ukulungisa because ayikho indlela ezoyinikwa iconstitution ezokwazi ukusixazilela inkinga because inkinga yethu yokuqala iyona ngqo iconstitution. Yabo? Yeah, bafana bakithi luseludukhalo ne? Akukhala impempe nje zikhale. Uthe ukuthi zikhala kanjani? Ungizwa senayo nje. Ungizwe phela sabona bamenzani sesiyazapha but ke ayikhale ngisho ebusuku ehlathini. Yabo nje kwayena ngicabanga ukuthi abantu abanjengongizwe emchunu abanjengo Obonkosi Kanyeni nano hayi yazi uyamthanda hayi ungamthinti okwamanje ungamthinti because usakhuluma into engiyikhulumayo ungamthinti umbonkosi ungamthinti okwamanje ungizwe emchunu kube khona isizwa le kuyi Action SA yakuyangakithi kwanongoma ubani konje lo yangithi kwanongoma ngiyambona ngiyaqala angaza ngikhoze eduza kodwa yabona abantu bokufaka emgqonyeni lo kade ku DA abantu bafaka emgqonyeni labo ngiyambona ngiyakhohlwa ulo okhuluma ngayo wangakithi mkha wami hayi umuntu ofaka emgqonyeni because into eniyenzayo is just to suit you ukuthi but akubona kuphela mfaka khumalo mhlawumbe sesizova ngithi mina noma ubani unamaphutha khona kade bengigxeka la ngikhuluma ngithi bathe angixoxa umehluko phakathi kwa Julius Malema no President Jacob Zuma. Yeah.
ngathi mina bayafana bonke labantu bama politician kwathiwa usho kanjani kanjalo uMalema kade ekhipha istatement ezisidayisayo zololoko ngathi mina ube bad uMalema menze njalo but uMalema naye umuntu unamaphutha njengabanye kukhona izinto esingazikhomba nakuyena umsholozi manje ukuthi sithi ziyamaphutha but ke lezo zinto azisenze ukuthi sikhohlwe icontribution abayifakele kumzabalazo zomuntu omnyama obabili so ngifuna ukuthi ukuhamba kwendlela kukhona amaphutha azoba khona nakuyena umfaka umali yabo nakimi yes so singabafaka emgqonyeni hayi abafaka emgqonyeni uthi mdala hayi umgomo lo asingabafaka emgqonyeni yabona mfowethu umuntu okwazi yabona laba bantu abani angiyaxosa mhlawumbe ukhuluma yabona abantu abacisha abafana lo hlobo ibona abantu ababulalisa abantu yes because ayinto ababulisa abantu awukwazi yabona for example uKwaZulu Natal lonke livote lomkhonto wesizwe but wena ube against leyo nto wathi akuvotwele lento abangayifuni it means labantu bonke abafuni mos ilento engangakhuluma ngayo ima ngithinte nje mhlambe ukuze singavali ngikhohliwe yebo imali mfowakho mama imali udoti and kubiza ukuthi uzoyiphatha ukuze ubonza ayinamsebenzi uke wakhuluma ngale honto upresident uJacob Zuma ethi ungadayisa abantu abaqede ngemillion as if leyo million izokulasta u20 years alikulast nanonyaka owodwa next year ngalesikhathi ngizokunika u3 million kuzobe kuzibhedela ungizwe uma kwenza lokhu yangenxa yemali for sure njengamanje lo mali ayisekho for sure ayikho yabo because unikwa abantu for sure unikwa abantu abacontrol amandla ayo lento bangakunika i-trillion namhlanje kusasa uvuke lento ekuthiwa inflation imngenye indlela next month bayithathe lonke lelo trillion libuyele ngakubona yabo so ikhonela ukuthi isicontrol icolonize entsha sha eSouth Africa imali uma sonke singafundisana noma siqaphela imali and abantu bazitshena ukuthi khona ivideo engiyenzile ngiphendula enye into ethi asikwazi ukulingana sonke usho ukuthi sonke sizophila kanjani masine imali yabo bathi sizophila kanjani uma sinemali ngamamazi ukulingana bakwenza kuhambe nemali phakathi abazi ukuthi uma sikhuluma ngeequality sikhuluma ngani batshena sithi wonke umuntu akabe no10 million lo sithi thina siyakwazi ukulingana wena unemali yakho mina nginganayo because uma sikhuluma ngokulingana asisho ukuthi sonke ke manje asambe sophatha imali sothenga asambe ngeemonto sonke uma sikhuluma ngokulingana sikhuluma ukuthi akungabi khona abantu ekuyibona abacontrol iaccess ye basic need kwenzeke